Sanibonani emakhaya ngamakhaya. Yanibingelele yamanyanda ntokazi. Ngiyabonga kakhulu ongena kuleli khasi lami le-YouTube. Ngiyabonga kakhulu nabo bonke abathe bangisaphotha. Ngicela badla niqhubeke ngokuthi ni-like, ni-comment, emese ne-subscribe kwabasanda kufika kuleli khasi ukuze nizohlala nithole ihamba phambili njalo zishisa nize ningaphuthelwa. Kanti-ke udaba engiza nalo luthanda ukubabucayi kakhulu, lubuhlungu, lunyantisa nje igazi. Kulandela udaba oluzungezayo ey'nkundleni zokuxhumana. Udaba lwagogo oshawa kabuhlungu osolwa ukuthi uwumzukulu wakhe. Le ndoda ibonakala esithombeni isolakala ngokuthi uwumzukulu walogogo. Ibuhlungu indaba kagogo kakhulu, ivusa udlevane. Lento eyenziwa ilesi ngathini, ngingasho ngithi lesi silwane ngoba manje akekho umuntu ongashaya kanje umuntu wesifazane omdala nakangaka okukhulisile, engingasho ukuthi fana nomama kuwena umshaye ngalolu hlobo. Kuvela laphayana-ke kule video, kuvela ugogo ekhala, uyambuza ukuthi umbulalelani, ngaze umbulale kabuhlungu kanjena, umbulalelani. Umbiza-ke ngegama-ke lo mfana, igama lakhe umbiza ngalo ukuthi kungani ungishaye, ufuna ukungibulala, umbulalele emzini wami na? Ibuhlungu Nkosi yami ukubona umuntu omdala ebalisa ngesandla sengane ayikhulisile, isiyamshaya manje nayo siyibona isiyindoda esikhulile, isifuna ukuthi siyamshaya manje. Abantu badinwe kakhulu-ke, kanti nabakhulu ey'khundleni ey'nkulu bayamfuna lo mfana ukuthi engathi angatholakala, abanjwe, azwiswe lento ayizwisa ugogo, noma nje angaboshwa kuba lento ayizwisa ugogo. Ibuhlungu kakhulu. Lapha evidweni kubonakala kuchitheka ukudla, engathi ukuthi lo mfana akucoshwe uyena ugogo, akucoshwe uyena ugogo lokudla. Kunzima ukuthi mangabe emhlabeni sisaphila nabantu abangenanembeza kanjena, abantu abasenza into ebuhlungu kanjena kogogo. Kuhlale kuliwa njalo ne-gender based violence, kodwa hhayi ngathi iyaqhubeka. Ingathi uhulumeni angaqinisa kakhulu isandla kulaba benza ubuhlungu obunjena kubantu besifazane.